Lesgezi indaba zo-1 KZN TV ifundela uSamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asibhekele ihamba phambili usuku namhlanje. EkaZuma ivele enkantolo namuhla abomdabu baphawule ngezakamuva kanti le-IFP lamukele amalunga amasha. Kuphindeleke enkantolo enkulu eThekwini namuhla ukuqulwa kwamacala abhekene noDuduzile Zuma Sambudla oyindodakazi kaMongameli we-MK Party uJacob Zuma. uZuma Sambudla ubhekene namacala amathathu ukugqugquzela ukucekelwa phansi kwempahla kanye namacala amabili agqugquzela udlame emphakathini ahlobene nemibhalo yakhe esikhundleni zokuxhumana ngesikhathi sezibhelu zangoNtulikazi nge-2021 kade kuboshweke uZuma. Ufakazi wombuso uEmma Segler ongochwepheshe womthetho ngezinkundla zokuxhumana ubuyiselo kwesibili eboxini namuhla emva ukuthi wethula ubufakazi bakhe kwisigaba esasenzeke ngoNovember wangonyaka odlule kanti namuhla ubezocacisa ngamanye amaphuzu athile ayewafake kumqingo wombiko wakhe awenze ngezinto ezaziposta uDuduzile Zuma Sambudla kuTwitter wakhe okuyizona bekwengaza amacala nokuthiwa wayegqugquzela udlame ngesikhathi sezibhelu ezasuka kade kuboshe ubaba wakhe. Ummeli kaZuma Sambudla epheka ngembuzo ufakazi kube nokungacaci ngomusho othi uyisiyu owaposta umsolwa kuTwitter wakhe ngesikhathi kuqhubeka izwe lisha. Ngokafakazi uthi ngokuqonda kwakhe leli gama lalizwakala lijabulele kwakwenziwa abantu ezweni ngesikhathi sezibhelu kodwa ummeli uyachitha lokho uthi lokhu kungasho izinto ezahlukene okunye kwakho ongathi sanibona. You and I agreed that the words "we see you" could I know you're not an expert in language, but you did not dispute the imputation that this could be a greeting or a translation of the greeting in isiZulu Sanibonani. My Lord, I didn't dispute that could be the direct translation. I was indeed given a sworn statement from a translator that "we see you" is a greeting. Thank you. Right. So you are disputing that Sanibonani or "we see you" is a greeting? No, my Lord. I'm not disputing the direct literal translation. We had quite a vigorous debate about if it was intended as a greeting, why it was not written in isiZulu. And then we had a discussion about how the phrase "we see you" had been used by the accused in other social media posts and how we see the phrase being used in social media culture. Yes. And correct me if I'm wrong, but on this one I stand to be corrected. I might have put to you, apart from that police document, did I put to you the evidence of the other witness, Miss? Kanti lo fakazi uphathulile ukwethula ufakazi bakhe namuhla uqula kwecala kuyaqhubeka osukeni lakusasa. Kudebo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngisenkantolo enkulu eThekwini. Ubuholi bendlu yomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal bubambe isithangami nabezindaba eThekwini ukuhlinzeka ngezakamuva esithinta ezobuholi bomdabu kulesi sifundazwe. Abendlu yobuholi bomdabu KwaZulu-Natal bathi bafuna ukuchithelwe umthetho onika amandla amakhosi ukubhekana nalabo abajijimeza izihlalo zobukhosi ngeJozi. Masingangena kulolu daba makhosi asendlunkulu amanye amakhosi angagcina evuka umunyu ngoba udaba olubucayi kakhulu. Esizamayo ke njengamakhosi lapha kwiESCO ukuthi sibhekane nalo lolu daba ngoba abe indaba bazokhumbula ukuthi imithetho erecognizer i-institution yobukhosi kwi-Constitution chapter 7 no chapter 12 ungakhulumi lutho ngamandla amakhosi nokusebenza kwamakhosi bese kuba imithetho ke le
ama framework act njengo TKLA act number 19 bese kuba act number 5 of 2005 futhi nakhona onganiki amandla emakhosini ngokungako okuyi advocacy esibhekene nayo esikhathini samanje ngokukhuthazwa nokulekelelwa umhlonishwa uMC walomnyango ukuthi ke nake ake siphushe iamendment ka act number 5 especially kule wale province ukuthi ake siphushe amendment act act number 5 of 2005 ukuthi unike amakhosi amandla ukuze akwazi ukuthi abhekane nazo lezi zinto. Lokho kuza ngemumva kokwanda kwamacala afake imbango ethinta ke ubuholi noma ke izihlalo zobuholi. Isithangamini nabezindaba ebesibanjwe abendlu yobuholi bomdabu kulesifundazwe phakathi kokubhungiwe bagcizelele ukubambisana okukhona phakathi kwabo nohulumeni ukuletha intuthuko emphakathini, ukusetshenziswa kwezinkantolo zamakhosi ukubika amacala kanye ke nezinhlelo zokuthuthukiswa kwamakhosi ngokwahlinzeka ngezinsiza kusebenza nokunyeke okuningi. Amakhosi ngokunikezelwa izinto noma ama-resources aya-empowerisha noma ayathuthukiswa ekutheni umsebenzi wawo awenze ngendlela efanele. Imbuso ebikhona noma i-administration ebikhona nayo izamile ukuthi ikwenze ngoba akuqali la lento yokuthi amakhosi akhale ngama-tools of trade kodwa kusuka kude. Kuyabonakala ukuthi ikhona-ke i-progress esiyenzekile since kwaqala ikakhulu kule administration yesikhombisa. Odabeni oluthinta abokufika abakuleli ngongemthetho asebengede bagxila ezindaweni zamakhosi ubuholi buthi ke vele iningi lamakhosi liqhubha wona umkhankaso wokuba ke babuyiselwe emazweni abo. Abantu akubukeki ukuthi bakulelizwe ngoba kuneyinkinga eindaweni abaqhamuka kuzona ngoba abanye bahweba njengoba behweba nje ngoDisemba nje kusuke kushaya umoya ngoba abanye babo bagoduka. So ke kubalekile ukuthi ke sisondeze umnyango wezasekhaya umnyango wamaphoyisa ukudila nalesi sihlava lesi. Siyazi ukuthi ke kunalento le abayiphusha phambili yemali egcina isifaka abanye einkingeni ngoba amanye ama cases abesidila nawo ukuthi bafike bangena ngomnumzane ethize endaweni wabasikela indawo bagcina sebakhala izidolo zabo kodwa ke na ke udaba amakhosi abhekene nalo. Izindabeni ze1 KZN TV kubika uNtombi khona Mvubu ngisithikweni. Umengameli we-IFP uVelenkosi Nhlabisa uthi amalunga amasha ajoyineke iqembu afike ngesikhathi esihle lapho kokubhekwe khona okhethweni lohulumeni basekhaya. uHlabisa ubekhuluma ngesikhathi amukela amalunga amasha abalelwa ngaphezulu kwama300 emcimbini obubanjele kwenkundleni ezemidlalo iGold Home Escorts ngaphansi kwamasipala eNkosi Ilanga Libalele. Abephume ngobuningi bawo amalungu eqembu le-IFP kwesifunda othukela ngesikhathi umengameli weqembu uVelenkosi Nhlabisa ekwamukela amalunga abalelwa ngaphezulu kwama300 asuka emaqenjini ahlukene ezepolitiki. Kora sigcine sikhipha ama-t-shirt angaphezulu ka-600 baqhamuka emaqenjini ahlukene iqembu lika-ANC, i-MKP ne-EFF. Iqembu le-IFP iqembu elinombono obheke phambili futhi iqembu elemukela ukwesekwa nsuku zonke njengoba ngishilo maduze nje enyangeni edlule uMarch 22 besise eMpumalanga province samukela more than 200 of new members besuka ikakhulukazi kwiqembu lika-ANC ne-MKP. Njalo ngoFebruary nangoJanuary semukela inkumbi zabantu eMzumbe, kwaNongoma, eBaqulusini, oPhongolo. uHlabisa uthi iqembu le-IFP likhombisa ukwenza kahle. Lokhu kufakazelwa nawo ukunqoba kwethu kuma-by-election. NgoNovember sanqoba ngamalengisi eMfolozi, sanqoba ngamalengisi eMzumbe, sanqoba ngamalengiso kwaNongoma, eBaqulusini. Abantu bayakholela kwiqembu le-IFP. Nanjengoba ngolwesithathu sibone iqembu lemukela lo wayo nobhala jikelele we-MKP uDokotela uBongani Mncwane.
kanti uthi abaqali ukufika kulesifunda ukuzokwamukela amalunga amasha. Abantu ke bala eMtshezi ngikhumbula eminyakeni elishumi eyedlule ngomhla ka-10 January 2016 samukela abantu abanga 1250 kwafakazelwa ukuthi balivotela ngo-elethu iqembu le-IFP ngaphansi kwenkosi Langalibalele yaphatha umkhandlu. Njengoba sibona bephume ngobuningi kangaka kusinikeza isiqiniseko ukuthi nanjengoba sesiyokhethweni lo umsekhaya bazophinde balesisekele kakhulu. Siyazazi ke inkinga ababhekene nazo, amanzi aseqhulwini, zonke inkinga ezibhekene nomkhandlu wasothukela zokunikezela amanzi, asizukusishalazela, asizukuhambela ekudeni kuzo, sizoqondana nazo ngqo ngoba amanzi awukuphila kwabantu. Kanti uHlabiso uphinde wagqugquzela abantu kuba babhalisele ukuvota uma sekuvuliwe. Ezindabeni zo KZN TV ngo-Ayanda Dube ngisentaba Mhlophe eScott. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamasi uthi ngeke uphamise kangaka uhulumeni obambiswano ukuxoxa kukaMbalishinga weqembu le-NFP njengoba ke leli qembu limtholeke enecala lokuphula umyalelo weqembu. Lokhu kuza ngemuva ukuthi uShinga wanqaba ukuthobela komyalelo weqembu kusiphakamiso sokungabethemba ubuholi bukaNdunankulu esifundazwe waKwaZulu-Natal uThamintuli ngozibandlela ngonyaka owedlule. Iqembu le-NFP lithole uhlalo wayo esifundazweni kwaZulu-Natal obuya ngaba ngungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi kwaZulu-Natal uMbalishinga enamacala kubo wonke amacala kulandela ke uhlelo lwangaphakathi lokuqondisa kwezigwegwe ngemuva kokuthi ke ubuholi bukazolonke beqembu bumsole ngokungahambisani nomyalelo wabo wokweseka isiphakamiso se-MK Party eshamthetho sokungabethemba ubuholi kubandunankulu esifundazwe uThamintuli. Ubulungu bukaShinga bumiswe izinyanga ezintathu kusalindwe ke imiphumela yesigcawu sokuqondisa kwazo phela isigwegwe ngemuva kokuba ke evote kanye nohulumeni obambisane eshamthetho saKwaZulu-Natal. NgoDisemba ngonyaka wedlule leli lungu litholeke linecala kuwo wonke amacala abuthweswe wona. UDokotela uShamase umhlazi wezepolitiki ozimele uthi ke leli qembu linelungelo lokuxoxa noma limise noma imuphi olilunga laleli qembu uma nje kulandelwa imigomo kanye nezimiso zeqembu le-NFP. Lokho okwenzakalayo kokuthi iqembu le-NFP lifuna ukumkhomba indlela umphathiswa uShinga kuyilungelo lalo lelo qembu le-NFP ukuthi likwenze lokho ngokwemigomo yalo. Sikhumbule phela ukuthi abameli bakaShinga bathi bacela ithuba lokuyofundisisa i-constitution ye-NFP nama policies e-NFP ngoba kwase kuvela ubufakazi obusha obabutshengisa angaxoshwa. Ikona-ke lokho kwahlehliswa ukulalelwa isithangami sokulalelwa kwecala lakhe ngaleso sikhathi. So uma ngabe sekufika esikhathini sokuthi bathi bazomxoxa kusho ukuthi sebebonile nabameli babona mhlamba kukho abangakwenza awukwazi phela ukuyigcina eqembini ngenkani. Mali idonala sakufuni fanele ubone na ukuthi alisakufuni ngeke ukuthi uphethe ngenkani. Ngeke futhi uhlale eParliament ngenkani uthi ngoba nakho mina sengiseParliament angisaphethwe imithetho yeqembu lami sengiphethwe umthetho wePremier noma umthetho wamaqembu onke aseParliament. Akuhambi kanjalo. Ngisho bekuthiwa kune protocol ekhona procedure ukuthi umphathiso okhishwa kanjani kodwa iqembu mase lithi liyamxoxa umuntu liyamxoxa. Kuzokhumule ukuthi ekuqaleni kwalonyaka leli qembu limemezela ukuthi ke liyaphuma kulohulumeni obambiswano. Kusukela lapho ke ubuholi beqembu bubambeke izingxoxo ne-MK Party evota kanye ne-EFF. Phezu kwalokho ke uShinga uqhubekile nokuvota namalungu eParliament kuso ishamthetho saKwaZulu-Natal. Kanti ke ingxenye yokugcina yesahlulelo kulendele ukuba ke ikhishwe ngomhla zili-15 kuApril noma ngaphambi kwawo. Uma ngabe iNFP ithatha isinqumo sokuthi iyamxoxa noma imkhomba indlela umphathiswa uShinga ingakwenza lokho kodwa akusekufana naqala makusakhiwa uhulumeni. Akusho lokho ukuthi uhulumeni usezobhedlika kuqale phansi kuyokhethweni. Kuchaza ukuthi sekuzoba nezingqinamba mase kuvotelwa imithetho ethile ezophasa mhlamba amabudget athile noma imithetho ethile ngoba kusho ukuthi izibalo zobe seyilingana noma mangabe bethi laba cha sisebenzisa esingakubiza ngokuthi mhlambe i-veto power yethu ngoba siyalingana abasakwazi labo ukuqhubeka kuzoba khona lokho kuhamba kancane bese kungenelela uhulumeni kazwe lonke. uShamase
Uthi-ke noma kungeke ube nomthelelo omkhulu ukuhulumeni obambiswano ukuphuma kukaShinga, kepha-ke kuzoba nezingqinamba uma kumele-ke kuphasiswe imithetho ethile noma-ke kuphasiswe nebhajethi. Sithi shelele edolo sibe siqhubekela izindaba zethu. Asikwamukele mbukeli-ke ubukelezo nendaba ze1KZN TV nazi-ke ihlokano kwizona ehamba phambili osukwini namhlanje. EkaZuma ivele enkantolo namuhla abomdabu baphawule ngezakamuva kanti le-IFP lamukele amalunga amasha. Ungqongqoshe wezemfundo KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka uthi ukukhuluma nokuqwashisa ngenkululeko kuleli kubalulekile njengoba izwe liphuma-ke ebuzimeni bobandlululo. uHlomuka ubekhuluma kanje ngokusemthethweni evula ngokusemthethweni lo mkhankaso wesifundazwe esikoleni samabanga aphezulu Amazizi High School eBergville. Kuhlonyeliswe abafundi besikole samabanga aphezulu Amazizi High School eBergville ngolwazi oluphathelene ngenkululeko kuleli njengoba kuqalwe isonto lokuqwashisa ngayo. Ungqongqoshe wezemfundo KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka uthi kubalulekile ukwazi ngemvelaphi yakuleli ngesikhathi sobandlululo. Sisho ukuthi sibuyaphi njenge-country kubaluleke ngani ukuthi sihloniphe idemocracy, kubaluleke ngani ukuthi abantwana bakwazi ba-register ukuvota. Yingakho khona no-mayor leadership yomkhandlu la khona naye achazile ukuthi uma abantwana bengavoti or umphakathi ungaregister ku-affecta kanjani ngokwebudget. Sisubonga kakhulu nobukhosi bakithi bakameya obukhona la ngaphakathi kusho kona ukuthi ngokubambisana singenza KwaZulu-Natal iye phambili. Ama-stakeholders ahlukahlukene abe yiphathi yethu and sizoqhubeka ngalolu hlelo ngoba besililontsha namhlanje kodwa lizokwenzeka iprovince yonke sibambisene no-IEC. Hayi ukuthi into namhlanje kuphela kodwa izoqhubeka njalo ukuze sifundise abantwana bakithi. Abaholi-ke bakhandwa besebancane khona bezothi bekhula bazi ukuthi kusuka kuphi. Yingakho kuthiwa kubalekile ukuthi abantwana bencane bakwazi ukuthi bafunde ukuthi kuphathwa kanjani. Isikhulu sakwa-IEC KwaZulu-Natal sithi uhlelo lwenziwa minyaka yonke lolu kanti uthi kulonyaka ungqongqoshe uhlonje isikole Amazizi ngenhloso yokusihlonipha ngokwenza kahle kumatikuletsheni. So i-program yethu ayipheli nge-School Democracy Week. We continue even outside i-School Democracy Week. Ngaleli sonto siye siqhakambise ukunyusa i-profile yayo. But umsebenzi esiwenza nothisha inside the classroom uyaqhubeka outside of this program. Sine Schools Democracy Program where njoba uke wamenshina ukuthi sihlala nothisha be-life orientation, si-develop ama-learner support materials that assist them with infusing le education le democracy and the constitution yase South Africa inside the classroom. So a program that runs non-stop, whether there is election or no election. School democracy is just that 1 week in the year el coincide nokuthi masiqeda kuzobe sekuyi Freedom Day next week. So si elevator i-profile program. uHlomuka uphinde wakuveza ukuthi uhlelo lokuphakela izikole liyaqhubeka ngaphandle kwezihibe. Ukuvulwa kwekole kuqale kahle kakhulu. Ukufunda abantwana bayafunda ukuphazamiseka kwenzekile. Ne program leyo yokuphakela abantwana nayo ihambe kahle. Ayikho report evelele ukuthi kunekole ezingaphakweni. Kusho kona ukuthi there is a good transition eyenzakalayo. Okwethu ukuthi kufanele silethe abantwana bakithi bangabi khona isikhathi ekuthiwa khona badle ezikolweni ngoba uhulumeni banikezela imali ukuthi abantwana badle ezikolweni. Makukhona la khona abantu abona kunamaphutha siyafisa bathinta ama-officials ethu nathi basithinte sizokwazi ukuthi silungisela ngoba akekho umntwana kufanele angadli kodwa ngokwe-report across i-province yonke ingakho ubona kuthulakile there is no crisis because ingane ziyadla kusho kona ukuthi uhulumeni ngendlela okwazi ukumanage ngakhona izinto zakhona balekile ukuthi siqhubeke njalo siphakamise abantwana phambili nokuthi siphakamise ama-individuals. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube kuseBergville. Uthuka-ke izanyu umelaphi wendabuko wasendlangubo ngaphandle kwasempangeni uSibonelo Nxele kulandela-ke ukusinda kwiziwombe eziningi ehlaselwa ngamadoda ahlomile angaziwa. uNxele uthi akayazi imbangela okuhlasela kwakhe ngalolu hlobo ngoba wazi ukuthi-ke akanazi izitha.
Umelaphi wendabuko Sibonelo Nxele uthi kusukela ngoZibandlela ngoNyokwedlule uhlaselwa ngisho ekhaya lakhe kanti uphinde ethunyelwe nemqhafazo kamakhalekhukhwini emsongelayo. Kusukela ngoNyokwedlule kuney'nsongo nokulandeleka ngikhumbula nje ngelinye ilanga noma ngeke ngikhuluma kakhulu ngelinye ilanga nje esigamekweni esinye laphana umudlu la enqathayi lapha kokusenqathayi khona lapha unama stop and go khona ngangaba nenkulu inkinga lapho ngifisa ukulinyazwa khona lapho kodwa ke yaba khona intuba yokuthi ngiphume ngapha. Unxele uthi ziyamangaza kalezi igame ngoba umuntu ophilayo nomphakathi njengoba ebuye singathi izigungu zokukhulisa kentsha besilisa ngokuziphatha. Uthi usabela impilo yomndeni wakhe ngoba kwezinye izigameko usuke ehlasele hamba nawo. Bese sinye nje ngengikufihle ngoba ngangihamba nazo nje amanye amalunga omndeni wami ngihutshwa kanzima noma ngidalula okuningi ngihutshwa kanzima sasikhona ingane zami ezinye ephakathi sasinda ke ngendlela esasinda ngayo kodwa kwezinye igameko usukhona umndeni wami. Unxele uthi ke usebikela amaphoyisa ngalezi igameko zakamuva zokuhlasela kwakhe ukuze athole ukuvikeleka nokuthola imbangela yomsuka wazo. Message nezinkulumo ezinye engatheni sengike ngathi ukukubika ke ukwenza into kuthiwa i-report iya eyintweni kwesinye isiteshi samaphoyisa ngike ngakwenza ukuthi ake ngihambe ke ngibike nje insongwana eyithile cha ngingathi ukubika ukuthi hayi kuney'nsongo ezingezinhle egameni lami. Ezindabeni ze-1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu empangeni. Siphinde futhi sayitolo sibe siqhubeka nazindaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze-1 KZN TV sikukhumbuze okuyizona ehamba phambili oswini namhlanje. EkaZuma ivele enkantolo namuhla abomdabu baphawule ngezakamuva kanti le-IFP lamukele amalunga amasha. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Randi lakuleli liwu-16.52 maqhathiswa nedola laseMelika libe $22.19 maqhathiswa nopondo waseBrithani libe $19.32 maqhathiswa ne-euro igolide lona $4,733.90 ounce olungahluziwe wona $95.20 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Oyisekela kamqeqeshi weqembu uMvoti FC eligijima esigabeni se-ABC Motsepe League uDr Mkhonza uthi konke ke kusezandleni zabadlali ngokunqoba ke ku-Stream A basibekseleke ethubeni lokumele KwaZulu-Natal njengoba bezodlala nozonqoba uStream B. Ekhuluma nezindaba lezindaba uMkhonza ngesikhathi ke beyingxenye yeMathema Super Cup uveza ukuthi ke banesquad esanele njengoba bebhekeke ukunqoba imidlalo yabo emibili yokugcina kulesi sigaba. Iqembu uMvoti FC eligijima esigabeni se-KZN ABC Motsepe League likwazile ukunqoba imidlalo yale emibili yomqhudelwano iMathemba Super Cup ebibanjelwe eGreytown. Leli qembu emidlalweni oqala lihluli iAsante ngamagoli amabili eqandeni kwathi emidlalweni wesibili lahluli UKZN ngamagoli amahlanu eqandeni. Leli qembu yilona esalihola phambili emidlalweni ye-league ku-Stream A ngaphansi kweKZN ABC Motsepe League. Isekela kamqeqeshi uDr Mkhonza uthi konke sekulele kubadlali ngokunqoba kulesi sigaba. Sine team enkulu, team yethu inkulu and bonke abadlali abadlalayo sisho ukuthi bazokwenza kangcono. Siyazi ukuthi bayazi nabo ukuthi yini efunakalayo. Bayazi ukuthi ukuwina kwethu game inhloso yethu bekuwina igame yokuqala. Sesiyazi ukuthi masiwina yokuqala yesibili sekulula ukuthi singayiwina ngoba wonke umuntu uzobefuna ukuthi adlale asibonakalise ukuthi uzodlala kanjani kwi-league lamagame amabili asele league. Ekhuluma nabezindaba uMkhonza emva kokubhaxabula kabuhlungu iAsante ngamagoli amabili eqandeni uveza ukuthi iqembu abebebhekene nalo likhombisa ukubanzima kakhulu kwazise libahlulile ekuhambeni emidlalweni we-league. Sidlale nale team kwi-league yasishaya ngo-1-0 sidlalela kubo okade kukhombisa ukuthi nabo bebeze bethi mthampe bazofike bawine kodwa nje
i-team yethu ibizilungiselela kakhulu ukuthi ibe nomdla sidlale kahle and sasibabona ukuthi badlala kanjani and kusisize kakhulu ukuthi ke first half noma singadlalanga kahle first half kodwa sikwazile ukuthi senze sure ukuthi abakhona ukuthi badlale bengakwazi ukupenetrate kwi-midfielder yethu ikakhulu nje i-midfielder yethu kade i-compact idlale kahle ikone usisize. Ngakolunye uhlangothi umqeqeshi weAsande uveze ukuthi nakuba behloliwe kodwa kuningi abakufundile nabazokulungisa ukuze bakwazi ukulungiselela isizini ezayo. Zathi akuona lawo besiwalindele nebesibafisa ezi-Asande Football Club, but in terms of i-performance khona izinto esijabule ngazo noma engathi ziyapromisa ezithimu for i-progress yethu njengoba sesibheka ukuthi sesidonsela ngasemathubeni ukuthi uligi usuyaphela. So there are a lot of things that we want to check so that when we start next season we see which way to improve. So in terms of performance, yes, we lost ngama mistake esiwenzile emumva i-ball watching, but other than that i-game sicontrolile, we play, siyakwazi ukukhombana, sifikile endaweni e-right. Unfortunately sangakhona ukuthi score, but in terms of performance no si right. Then next season sizokwakhela phezukwayo. Umvoti FC uma ukwazile ukunqoba ku stream A uzobhekana neqembu loku stream B okuyimanje iqembu ehleli phezulu uMkhambathi, kanti oyonqoba phakathi kwalawo maqembu amabili uyena ozomela isifundazwe kwaZulu-Natal kweyokuhlunga kwekwaze lonke nezokhipha iqembu elizoya esigabeni seMotsepe Foundation Championship. Ezindabeni zwa KZN TV bikuthabani maphumulo eGreytown. Nasikisimo sezulu sakusasa singalindeleka. Bukelize yagoqobe sikuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sokuphinde sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.